Zita ta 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 ta. Sithi hela la hela la hey hela. Sanbonani. This is Pastor Sebenzuza, umama wezitata. Nilalela umsakazo hamba phambili kakhulu The Kasi Heartbeat Ilendra FM. Hello, this is Puleng from Worship House, Tulula Utobo. You are tuned into the #1 radio station, The Kasi Heartbeat, Leandra FM. Yes, indeed, you're tuned into the #1 station, The Kasi Heartbeat, Leandra FM. Isikhathi is 3 minutes past 9. Ngimthembisile ukuthi kule iviki lesayoni ovulayo kwinkundla namhlanje uArchbishop ubaba wethu ubaba ML Nhlabathi. He is from the Best Gift, the Best Gift in Christ Ministries. Besidlala ingoma yabo ethi eGetsemane. Lengoma nje ikuthatha ikubisele emuva, and to think ukuthi uJesu ezalwa nje uzalwa useyazi ukuthi uyofela mina nawe. Uyakhuliswa kuyaziwa ukuthi uyofela mina nawe. Kuyeke nje lokuthi ubeshumayela avusa abantu abafile, avula amehlo wempumputhe, aphakamisa abangakhona ukuhamba, kodwa nje leyo ukuthi azosifela. Kulezi ezinye ubendlula nje, kodwa into ebekayizele ukuthi azofela mina nawe. Kodwa ke namhlanje akushumayeli mina. Baba Nhlabathi ninjani? Siyaphila siyaphila mntaka baba, kunjani kuwe? Konke kuhamba kahle. Ungabingelela abalaleli bese uhlala phezulu kwendaba. Ngiyabingelela bonke abalaleli eindaweni ngokuhlukahlukana kwazo beLeandra FM egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ophinde wasinikeza lolu suku lanamhlanje ukuba siphile kulo. Yes. Isipho lesivela kuNkulunkulu. Siyabonga kakhulu Joke, uma uthinta nje le ndaba ungidlalele kahle kakhulu umsebenzi ngoba inkonzo yonke ayiphelele eGetsemane. Yes. Phelele eGetsemane yonke inkonzo, okunye bekungamalungiselelo kodwa umsebenzi wonke uzuphetheke. Kwafanele ukuthi kufike eGetsemane ibethelwe indoda yamadoda ikwazi ukuthi ithenge mina nawe. Manje kwenzeka kanjena kuvuka lento yasekhaya ngoba thina sesingabantwana bakaNkulunkulu. Jesus. Amen. Ngicela ukuthi kafishane nje ngingakangeni la kulomsebenzi, ngicela just 2 seconds ke ngikhuleke. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu nasentambama ubuhle bakho obumangalisayo ukugcina impilo zethu. Sihlengile imini yonke endaweni labeke sikhona. Siyakucela namanje masingena kule nkonzo the last supper, sikhulekele ukuthi ube nathi, kuphila abantu, kusizakala abantu, baqina abantu, bavuseleleke, bathola amandla nethemba entambama egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Ake siqala ukusebenza la. Siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi avule le platform le ngoba sikulesikhathi la abantu khona baphelelwe ngamandla, abantu bengenalo ithemba kahle, sihlaselekile kakhulu ngendlela ehlukahlukene emhlabeni wakithi eSouth Africa. Sinezwi la encwadini kaLuka isahluko saka 8. Siqala nje ukubheka evesini la ka22 sifike ku24. Luke chapter 8 from verses 22 to 24. Fundeka kanjena. Wathi ke ngolunye usuku lwalezo insuku wangena emkhunjini yena kanye nabafundi bakhe. Wathi kuba siwelele siye ngaphesheya kolwandle. Basuka ke kuthe besahamba ngomkhumbi walala ubuthongo, kwehlela ke isivunguvungu somoya olwandle, bagcwala amanzi baba sengozini. Base besondela bemvusa bathi, Nkosi, safa. Wavuka ke wakhuza umoya nokugubha kwamanzi, kwancamuka kwathula kwathi du.
Amen. Uma sibheka le ndaba nje ejwayelekile nesihloko sakho nesithi ukuthuliswa kwesivunguvungu. Intambama abahlobo bami abahle abathanda uNkulunkulu. Ngicela sithathe le ndaba engathi mhlawumbe asikaze sayizwa. Uma sibheka le ndaba lena umkhumbi lo abahamba ngawo bawelela ngaphesheya uJesu wakhuluma ngawo ephakathi naye. Umkhumbi lona umele uhambo, the journey. That boat represents the journey. Uhambo ngoba umkhumba kuyona into yokuhlala kodwa kuyinto yokuhamba. Okwesibili abafundi abangaphakathi emkhunjini lokho kurepresent abantu kumele mina nawe. Okwesithathu isivunguvungu esivukayo mabe sahamba olwandle lokho kumele ivunguvungu nezinkinga nezinhlupheko nezifo nokuhlupha okuhlukahlukene okwenzekalayo empilweni babe sisaphila. Right, asihambeni ke bahlobo bami. Umkhumbi lo umele uhambo njengoba siphila la emhlabeni siyahamba bazalwane. Siyahamba siyavuka ekuseni senze lokwa nalokho sakhele ikusasa lisakhele lokwa nalokho. Uhambo lwempilo lolo. Now endleleni yempilo ziyavuka ivunguvungu. Ziyavuka inkinga ngokuhlukahlukana kwazo okuyistorm. Ziyavuka zinyakazisa impilo yethu. Zinyakazisa uhambo lwethu zifuna ukuthi zoluphazamise. Asiqhubeke futhi. Engikuthandayo la ngabafundi bakaJesu. Uma kuvuka lesivunguvungu besahamba endleleni bese emkhunjini. Kunentaba yenzile la. Uma kuvuka lesivunguvungu lithi iBhayibheli kwaqala ukungena amanzi emkhunjini baba sengozini. iBhayibheli likuveza ukuthi baqabanga ukuthi behle emkhunjini. Azange bacabanga kwehle emkhunjini, but kunento abayicabanga bavusa uJesu. Ngoba uhambo lwabo lwalu noJesu. So intambama ngifuna ukukhuluma into ezimbili nezintathu. Sihlobo sami ukuthi njoba siphila la emhlabeni sihamba kunezinkinga ngokuhlukahlukana kwazo. Kodwa into engasiza umuntu one ukuthi uhambo lwakhe lube noJesu. Uhambo lwakho anything wenzayo ngayi business oyiqalayo ayibe noJesu. Umshado wakho ube noJesu. Your relationship ayibe noJesu. Emsebenzini wakho yiba noJesu. Uyokwazi ukuthi uma kuqala kuvuka ivunguvungu zempilo nenkinga ngokuhlukana kwazo eziye zivuke ziqondane nomuntu yena ngqo. Avusa uJesu ngoba uhambo lwakho belunoJesu. Luyingozi uhambo ozolithatha lungonayo uJesu. Ngiyacabanga nje ukuthi kuba umkhumbi lo wawungenayo uJesu ngabe kwafa abantu. Ngifuna ukuthi ke hlobo sami emkhunjini empilweni yakho ngicela ungehle emkhunjini. Ungehle ekholweni oyikho. Ungehli phezu kwephupho lakho. Ungehli endleleni eqondile nelungile. Futhi ungazibulali. Ngoba lamadoda ehle emkhunjini mhlawumbe ulwandle ngabe labagwinya bafela khona lapha. Bathi kwabasiza ukuthi bangehle emkhunjini. Bacabanga ukuthi what can we do? Bakhumbula ukuthi sihamba nenkosi enguJesu bayivusa. Inkosi le uJesu ngoba inamandla. Bathi mabeyivusa yalithulisa ulwandle. Yathulisa ukugubhuza, yathulisa istorm, yathula uDibu kwathula vele. Angikutshele lokhu mahala nje ukuthi isivunguvungu noma sulihlobo luni siyathoba mase kukhuluma inkosi uJesu. Yindaba izimo zemlalelo uJesu ukuthi nje kwayistorm kwaumoya loyo kwamanzi phela dalwe uye. Uma ubheka encwadini kaGenesis kudalwa izinto ngezwi kwaba khona amanzi, ngezwi kwaba khona ukukhanya, ngezwi kwaba khona ubumnyama. Konke ngamanye amagama kudalwe ngezwi. Izwi uma ufunda uJohn ukuqala futhi izwi linguJesu uqobo lwakhe. Therefore konke ngoba kudalwe nguye mase kukhulume yena nasiphi isimo siyamlalela. Akazi isimo umlalela abhekane naso empilweni yakhe personally. Mhlambe bekathi uyalalela nje umsakazo namhlanje na njengenjwayelo. Kodwa kungenzeka
kunesivunguvungu abhekane naso kunenkinga abhekane nayo mhlawumbe soqabanga nokukhwitha ucabanga nokuyekela mhlawumbe ibhizinisi besaliqalile mhlawumbe ucabanga ukuyeka ne-relationship leyo mhlawumbe ucabanga nokuyeka emsebenzini kodwa intambama namhlanje ngizothi ungehle emkhunjini vusa inkosi uJesu ungabe bongakabi nayo uJesu ithuba likhona ukuthi umamukela abe inkosi kuzokwazi ukuthi uhambo lwakho lonke lube noJesu abe ingxenye yempilo yakho ngoba uma uJesu eyingxenye yempilo yakho uyakwazi ukuthi uthinte yena ubizele ukuthi inkosi wathula nje na ungifa ngiyakumema nje ntambama ukuthi lonke uhambo lwakho lithathayo make sure ukuthi linoJesu ngoba uJesu lo unamandla ukwazi ukuthi makumnyama alethe ukukhanya akukho okumahlulayo wake wafika umfazi waseSamaria iBhayibheli lithi ukuthi wayenamadoda amaningi kodwa wahlangana noJesu kwashintsha impilo wakhuluma lithi iBhayibheli wagijima wayelokishini wafika wathi wozani nimbone omtshele konke Nkosi yami ngibengimesiya uma uhlangane naye nasiphi isimo uyasithulisa nasiphi isimo siyamlalela angazi ukuthi umuntu ubhekane nasiphi isimo namhlanje mhlambe ngenzeka semsebenzini isimo mhlambe ngenzeka sisekhaya isimo esinyakazisa impilo yakho mhlambe ngenzeka sikubangani bakho isimo esinyakazisa impilo yakho kodwa intambama ngizothi sihlobo sami esihle vuseleleka khumbula ukuthi uhamba noJesu ungaqabanga ukuyeka ungaqabanga ukukhwitha ngoba impumelelo ayikho ekuyekeni don't give up impumelelo isekuthenini vusa inkosi biza uJesu okwazi ukuthi isimo siyamlalela ngisho nabangani bakho abakuhluphayo uma sekukhuluma uJesu bayamlalela ngoba bazomlalela ngoba badalwe uye abangani bakho noma isiphi isimo obhekane naso siyamlalela sizothoba futhi ungazamkeli ukushintsha umuntu ngoba kungenzeka kunabantu ophila nabo bayibona abayisivunguvungu bayistop empilweni yakho but you cannot change the people ukhona ukwazi ukushintsha abantu biza yena onguJesu biza inkosi ungalilahli iphupho lakho ngenxa yabantu abakhuluma negative abantu abakhuluma ukuthi ngeke kwenzeke wena uhamba nenkosi wena umntwana kaNkulunkulu vusa uJesu uma bebonganayo uJesu ithuba likhona namhlanje ngoba ngiyamthanda yena ngoba uhlala ngaphakathi enhlizweni yomuntu futhi uthi angangena ngaphakathi kumuntu ushintsha ukuhamba ushintsha ukukhuluma ushintsha ukwenza ushintshe konke empilweni yakhe uhlala ngaphakathi enhlizweni yena uyindoda ephakathi ingakho nasesiphambanweni lesesixoxa ngaso watholakala indoda emephakathi kwezelelesi ezimbili wamaphakathi yena wayephakathi nendawo ngoba uyindoda vele ehlala ngaphakathi waya bephakathi kwezelelesi okuveza ukuthi wayezele abantu abonile akazelanga abantu abalungile ingakho wayebethele phakathi kwezelelesi ezimbili ngamanye amagama lokho konke kwakurepresent ukuthi uzele vele kuzongena phakathi kwethu abantu abonile azosindisa abantu siyambona nje esindisa esinye iselelesi esathatha isinqumo esiright ngoba lezi lelesi bezithu but zathatha ama decision angafani lesesinye sathi ngoba kuthiwa uyinkosi sikhulule nathi sakhuluma ukudelela kodwa lesinye sathatha right decision kuyenzeka ukuthi sibe neyinkinga ezifanayo kodwa isixazululo sethu singafani kodwa ngiyathanda lesizelisathi inkosi uzumkhumbule uma ufika embusweni nakho ngamanye amagama lesethelele lesi sakholwa ukuthi uJesu uyinkosi sakholwa ukuthi uJesu unombuso ingakho sithi ungikhumbule mawufika embusweni ngamanye amagama samvuma ukuthi wena Jesu uyinkosi wena Jesu unombuso uzumkhumbule mawufika savuma ukuthi uJesu namhlanje uzoba nawe mawufika eparadise ngilethe ukuthi bahlobo bami asikho isimo semhlulayo manje umeme yena manje ubisena muhle uthembekile lithi iBhayibheli uyinkosi noma utholakala elusizo ngesikhathi sokuhlupheka nasentambama nje namhlanje labahlobo bami amahle empilweni usaqhubeka isahamba impilo yakho kukhona uJesu noma ngabe kuyavunguzela ngaphandle nama coronavirus ehlasele kakhulu kodwa uNkulunkulu usenguNkulunkulu uJesu wethu uyakwazi ukusithulisa isimo empilweni yakho hlobo sami esihle ngicela ungalahli ithemba futhi ungazama ukuyeka ungazama ukulahla angikusho lokho uyabona umkhumbi lo lamadoda wayigibele kuwo okuyimpilo umkhumbi lona uhamba phezu kwamanzi
Inkinga yalomkhumbi yaqala ngokuthi amanzi aqala ukungena ngaphakathi emkhunjini ngoba asuswa isivunguvungu. Uma lamanzi aqala ukungena ngaphakathi emkhunjini lithi iBhayibheli umkhumbi lona wasuqala ngathi uyasinka noma uyazika. Uzikiswa yini amanzi angena ngaphakathi emkhunjini. Ufuna ukuthi umkhumbi awuciliswa ngamanzi around lomkhumbi. Kodwa umkhumbi uciliswa ngamanzi uma iqala ukungena ngaphakathi emkhunjini. Ufuna ukuthini mangisho kanje? Ukuthi empilweni yakho angeke uze uwe, angeke uzofeyile. Uzofeyila ngesikhathi uzoqala ukuthatha izinkulumo ezikhulunywa ngabantu ezinegative zingene kuwe ngaphakathi. Lezi inkulumo zifana namanzi angena emkhunjini. Lamanzi angena emkhunjini aqilisa umkhumbi. Umkhumbi uqala kuba nenkinga ngenxa yamanzi angena ngaphakathi. But lamanzi angena ngaphakathi umkhumbi unganankinga. Uhamba phezulu kwamanzi awunankinga. Nalamanzi futhi awanankinga ngoba yiwona enza ukuthi lo mkhumbi uhambe. But the problem started when the water started to get inside. Ngamanye amagama izinkulumo zabantu ezinegative zifana namanzi uma zifika enhlizweni nasempilweni yakho. Ungavumeli izinkulumo ezinegative zabantu zingene ngaphakathi enhlizweni yakho. Ziphele inhliziyo yakho nephupho lakho uqale manje ukuzingabaza iyaqala inkinga. Uma ungakathathi inkulumo zabantu ulalela uJesu njena cha uzophumelela. Nalokho akubekele kona kuzophumelela. Nalokho akubeke enhlizweni yakho ivision yakho izophumelela. Ungalaleli abantu, ungavuma amanzi angena enhlizweni yakho. Abantu bayakhuluma negatives, abantu bayakhuluma negatives kakhulu ukuthi uphi uNkulunkulu makunjena, ukusiza ngalo uNkulunkulu wakho makunjena. Ungazilaleli izinto kodwa lalela ukusho komnikazi wempilo. Lalela ukusho kwalo odale mina nawe. Athi kuJeremiya ngiyayazi ngiqabanga ngicabanga yongani. Cabanga izinto ezinhle kuphela. Nkosi yami. Unikeze ithemba kanye nempumelelo yilokho uNkulunkulu asibekele kona. Okunye okuvelayo endleleni it's just the storms. Ivunguvungu ezingayivimbi indlela kodwa ezenza ukuthi siqhubeke siye phambili. Ngifuna ukuthi isihlobo sami ungalilahli ithemba. Don't abort your dream. Ungalilahli ithemba lakho, ungalichithi iphupho lakho leli osibekele lona nosolihlele uNkulunkulu alivezile kuwo. Izotesteka lephupho ukuthi is it genuine. Uzotesteka umshado wakho ukuthi is it genuine. Uzothatheka i-relationship yakho izotestwa nayo ukuthi is it really genuine. Nokukhola kwakho nje kuzotesteka endleleni ukuthi is it genuine. Maqala kuvuka isivunguvungu wenza njani uyehle emkhunjini ubaleke ugijime wehla nje emkhunjini. Hayi uyangena emanzini uyangena olwandle uyaminza. Kanti ufuna ungehle emkhunjini kunenkosi efanele ukuthi ivuswe ngoba yona inamandla wonke. Inkosi lena ihlulwa ilutho. Ihlobo zabo ezinhle nawe isimo obhekane naso uyasazi ngenzeka mhlawumbe uhanjele isihlobo, ngenzeka mhlawumbe ukhulula isihlobo ivunguvungu lezo ezibhekane nawe ngqo. Kodwa entambama ngithi khona inkosi elalelwa izimo zonke. Uhlabelelayo uyalalelwa. Noma ngathi isimo singavumi. Entambama ngifuna ukukuletha lo ukuthi sisazolala awuphinde futhi uqabange kamusho ukuthi wena udalwe uNkulunkulu. Therefore maqala kuvela inkinga funa yena owazi impilo, funa yena onamandla, funa yena omuhle ngezikhathi zonke. Akahluleki uthando. Uyasithanda sonke nawe, uyakuthanda esimeni ubuso. Ungalilahli iphupho lakho, ungehle emkhunjini. Ungakuyeki lokho kusho okuqalile uNkulunkulu lithi iBhayibheli oqalile umsebenzi uzokufeza nalo uzofeza okuvela ehleleni storms. Nama-storms alalelwa uJesu uyawathulisa azothula athi kungenzeka kasendlini ama-storms. Kungenzeka ukuthi asemshadweni, kungenzeka asemsebenzini. Uyacabanga ukuthi nezinto ezenzekayo enhlizweni nasengqondweni yomuntu. Uyacabanga, uyakha, uyadiliza, uyabeka wenza lokwa nalokwa. Kodwa ngifuna ukuthi ikhona inkosi evuswayo. Uma ngabe le nkosi ungenayo namhlanjena egameni likaJesu ngifuna ukukhuleka nawe isihlobo sami ukuthi ivume nje ingene enhlizweni yakho izohlala ibe nawe. Noma ngaba kuyiwe enkosini kodwa mayila enhlizweni yakho ihlala njengesithando sakho ikududuze ikunika amandla sakubhedza izinto izoluka ithi kusawulunga mntanami. Ikunika izinduduzo ngoba inamandla le ndodana uJesu iyasithanda kakhulu egameni likaJesu. Ngifuna ukuthi uma ngikhuleka noma ubani onenkinga onesivunguvungu esibukane naye hayi avuseleleka athola amandla. Ongena Jesu amamukele uJesu abe inkosi ngoba uJesu akafuni crowd but ufuna umuntu ngomuntu
ozokholwa ngenhliziyo avume ngomlomo yoba ngusindisa zilunga izinto wazi ukuthi nawe sowunethemba eduze kwakho noma abakwenzakalani unethemba ongalivusa uthi ngilekelele nasi isimo uhambo lwakho mntanami ngicela libe noJesu ungahambi wedwa ungena Jesu ungahambi emsebenzini ungena Jesu ungahambi wedwa uhambo lakho lonke yo dream yonke ayibe noJesu ungahambi wedwa ngoba uhamba wedwa uma kuqala kuvela inkinga uzothwala imkhono ekhanda ungazi ukuthi uzoshona phi kanti uma unenkosi uvusa yona uthi inkosi vuka nasi isimo sifuna ukungigwinya nakulesi sikhathi sikulomkhuleko onjalo ukuthi siyavuka ivunguvungu ezweni lakhe South Africa kodwa siyakholwa uNkulunkulu wethu unamandla sisuka ngakuye siyazi ukuthi kuyogcina yena ngicela ukukhuleka nanothi enhlizweni yami nginesivunguvungu enhlizweni yami bese ngiqabanga nokwehla bese ngicabanga nokuyeka bese ngicabanga ukuthi ngiyeke kodwa namhlanje noma belelizwe likhuluma kanjena emkhunjini ukuthi kunoJesu ovuswayo kunoJesu obizwayo ngicela ukukhuleka naloyo ngoba uma sifike lana kukhona mhlambo yedwa kwabaningi lelizwe lekade liqondane naye elithi iBhayibheli ngokuphenduka kwesoni sinye ekhayisini kuyajatshulwa kungenzeka khona yedwa lelizwe beliqondane naye ukuthi impilo yethu the journey iyachubeka imihla namalanga bathi kunemimoya evukayo endleleni abanye mhlamba bakwazi nokulala kodwa namhlanje I want to pray naloyo oninkinga ukuhlukana kwayo uNkulunkulu wethu usithandayo sengiyathandaza egameni likaJesu baba wethu omhle uthembekile uyisikalo nesiphetho uNkulunkulu wethu wena uyazi namhlanje ukuthi ukhethe lelizwi baba ukhethe ukukhulunywa ngalendlela uyazi inkosi yamakhosi ukuthi usithathe wasibeka kulomsakazo nenhloso nangenjongo inkosi yamakhosi ngiyathandaza kunezimpilo nemphefumulo baba wethu ongcwele bekade balisa icabanga nokuthi yeke lamaphupho wabamahle ngiyakhuleka egameni likaJesu siza lona loyo uvuse baba iphupho lakhe umvuselele umnike ithemba ukuthi baba kwakamlahla kwakamyekeleli yiloyo naloyo uma enhlizweni yakhe ukuthi ngiyayidinga lenkosi ethulisa izimo ngiyathandaza ukuthi baba ukuthi ungene kuye wenza umehluko empilweni yakhe abone ukuthi ulusizo ngempela nalabo abanganabo ubuthongo abangakwazi ukulala ebusuku ngiyakhuleka entambama namhlanje ukuthulisa ivunguvungu kodwa umuntu besathola ukuthula nokuphumula loyo kholwa egameni likaJesu waseNazaretha vuselela amandla nethemba kuloyo naloyo athola amandla aqhubeke nendlela ngoba uNkulunkulu okhona uNkulunkulu ongozweli uNkulunkulu ongalali siqalo nesiphetho wena Nkosi siyawubonga umuso ongakanokuthanda nguwe usitha uNkulunkulu wethu ongcwele phumelelisele umsakazo okuvula iplatform enhle kangaka yokumemezela ukukholwa yokumemezela indaba ezinhle zombuso wasezulwini ukuthi impilo yethu yonke nentokozo nenjabulo yakhona incike kuNkulunkulu baba siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha kuzobe naphakade amen. Senior pastor at the Best Gift in Christ Ministries ubaba uNhlabathi ethi ungaphuma esikebheni noma zivuka izimo ungaphuma esikebheni ngoba uma uphuma esikebheni ushiya uJesu olele esikebheni ngoba uma zivuka kusho ukuthi akekho esikebheni uma zivuka kusho ukuthi akekho esikebheni into emangazayo ukuthi noma zivuka azimvusi yena kodwa ulinda ukuvuswa wena. Oh my God. Azimhluphi yena azimhlukumezi yena azimtatazelisi yena ulinde wena ukuthi uzomvusa. Hayi iphelele ngibonga ukuthi unami ukuthi unami kule ndaba ngiyacabanga ukuthi abalaleli bayosizakala ukuthi yena akathuki akavuswa futhi ivunguvungu ulinde ukuthi avuswe yilo maziyo ukuthi khona inkosi uhlula amanzi angena esikebheni. Hayi David uthule wazi ukuthi nguNkulunkulu uthi kuJeremiah ngibize ngosuku lokuhlupheka ngizokubonisa into ezinkulu. Hayi baba siyabonga
Thank you very much. Thank you so much. May the good Lord bless you. Utholakala kanjani baba ku social media, maybe nama contact details wabazalwane abalinda uRamaphosa ukuthi avule ukuze bazokhonza nani? Ngiyatholakala ku Facebook uSenior Bishop ML Nhlabathi. Nebandla liyatholakala ku Facebook The Best Gift in Christ Ministries. Li-based eBethel, nama branch awu few, and then ucingo lwami ngitholakala ku 072 501 7067 kana ku email ungangithola unhlabathi704@gmail.com. Bengicela uphinde i-cellphone number baba. Cellphone number ngitholakala ku 072 501 7067. Ila sitholakala khona kuleyo number. Abafuna ukusithinta bangasithinta khona ngoba simile siyakhuleka nalesimo siyasikhulekela nje ukuthi asedlule enesizodlula siyakholwa egameni lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Senior Bishop ubaba uNhlabathi was the Best Gift in Christ Ministries eBethel. Uma ngabe ufuna ukuthola i-podcast lena, uma ngabe ungene late uzoyithola ku Leandra FM page, ku Leandra FM channel ku YouTube. It will be up tomorrow. Please do check it out. Sidlalela ke ingoma yabo futhi esingene ngayo ithi Getsemane, the best gift in Christ. Enjoy. Sanbonan uReginald Jabunkosi lo, Mr Crazy Praise enqabeni umamele the Kasi Heartbeat iLeandra FM. Stay blessed.